Thanda ukukhuluma nengane zami ejimayo. Ezenza uhebhali ejimayo ngithi ngane zami leyo mzimba isazobhidlizwa. Uyasho umpostoli uPaul kwabaseKorinte besibili uthi ke sibekele imizimba emisha ekhaya uthi lamadokodo asazobhidlizwa. Ngifuna uthi ujima ngani yami ebhishi uthi ujima la ujima khona ube nakho emqondweni ukuthi usazobhidlizwa. Uthi uyenza leyo lento lena ilokhu nakho lento le ivele idlule ithi manje cisha phela ikeyboard akade ngicabanga le nayi lento le nayi isamaphoti nayi isazobhidlizwa. Ithi uyenza ukwazi ukuthi izobhidlizwa leso sifuba mfana wami sisazobhidlizwa. Yebo lelo thanga likahebhali lisazobhidlizwa. Kunomzimba omusha ongenziwanga ngesandla somuntu, ongenziwanga ngohebhali, ongenziwanga ngama-push up. Sibekelwe wona lo onawo namhlanje usazobhidlizwa. Abo umakhelwane wakho umthinte noma ikuphi uthi usazobhidlizwa. Usazobhidlizwa. Mfana wami ngithi ungabe usakhathazeka wena uhamba usenza igwegwe ungenalo kunegwegwe obekele lona ekhaya elingenziwanga umuntu kodwa lenziwe uNkulunkulu uqobo. Igwegwe ubekele lona. Ngithi ngane yami wena ohlushwa iheadline ayivumi. Iyeke ngane yami ayivumi. Iyeke. Uyayibona ngithi yazabalazi yeke. Uneheadline yakho wena owenzelwe yona unomzimba oneheadline yakhona ngane yami. Nkosi yami bengifuna nizwe lento, bengifuna lento ingene kuwe uthi noma ujima noma uyiqukula leyo nsimbi kodwa wazi ukuthi lo mzimba usazobhidlizwa. Ufuna ukukhuluma negora namhlanje. Ngifuna ukuthi mangidlula isigora phambi kwakho usitshele uthi usazobhidlizwa. Uthi usazobhidlizwa. Sihambela phezulu zihamba zibuke phezulu zithi usitshele ungasabi ngoba kusezwini. Uthi usikhothele noma umusaba uthi ngicela ufunde 2 Corinthians 5 verse 1. Sofika siyifundele sona sizwe ukuthi usazobhidlizwa. Iqiniso leli esilikhuluma namhlanje ukuthi noma usaba unesishwapha uthi ke ngiyasaba ukudlula la ngoba mangiflathela ngazi bazosala bethini bashiye nezwi. Uthi uma uhamba before uhamba uthi ngicela unishiya nalezwi ngithi mina lemzimba isazobhidlizwa. Sinemzimba emisha sibekele yona ekhaya. Umzimba opakishile ongapakishiswanga uhebhani, ongapakishiswanga umuntu kodwa opakishisiwe ekhaya uNkulunkulu uqobo. Bese uhamba yothi mayiphenduke kubona nobefuna ukuhleka angabe sahleka obefuna ukuthi ahlebe angabe sahleba kodwa ethi uma sibona isishwapha sakhe athi amen. Athi amen. Sibekele lemzimba. Yazi manje khona osethi mina ngiyawufuna kwamanje owami sengikhathele lolu phethe sengikhathele lesi sishwapha sengikhathele ngifuna manje owami. Kodwa ngithi ubungawulinda ngoba izinto ezinhle ziyalinda. Noma ubone omunye ungabi nawo umona. Mawubona ifika kahebhali ubona ithanga lika ungabi nawo umona uthi nje kunomzimba omusha. Uthi nakho lokho kusazobhidlizwa. Ibalo ikhomba uthi nakho lokho kusazobhidlizwa. Khama okunye uthi nakho lokho kusazobhidlizwa. Hayi ngoba unomona kodwa ukhuluma izwi. Musanungidonsa phela bazalwane. Musanungimaketha manje. Ngiyanizwa phela manje seniyangimaketha. Lo nithi nithi ngiyanizwa seniyangimaketha manje. Ngeke ningimakethe mina. Hayi ngeke. Mina ngashumela etendeni. Ivangeli ngisuka kude ngiyalazi mase ningimakethe mina. Vala ikeyboard phela wena mfana nathi ngiyathetha manje. Yini lo ngiphelezela ikeyboard ngisho sengithetha. Uyangihlohla manje ufuna vala ngiyathetha manje. Ngithi mina nomzimba omusha. Shaya phela manje. Ngithi ngisho nomzimba kamfana wekeyboard usazobhidlizwa. Ukhomba lana manje blues. Now lo wedrum, bano wedrum.
onamamasela kakhulu, amamasela edrum. Isazobhidlizwa. Kuningi okusazobhidlizwa. Yeah.